Ngiyababingelela abalaleli, imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Isihloko engizokhuluma ngaso sithi umbuso kaNkulunkulu nombuso wabantu. Ngaso sonke isikhathi kumele sikwazi ukwahlukanisa umbuso noma ubukhosi bukaNkulunkulu nobukhosi babantu. Kukhona ubukhosi obusemhlabeni kodwa obuphansi kukaJehova, obuhamba ngendlela kaJehova. Bese kuba khona emhlabeni ubukhosi babantu obuhamba ngenqubo namasiko abantu. Umehluko phakathi kwalobu bukhosi ukuthi ubukhosi obungaphansi kukaNkulunkulu buhamba ngendlela nentando kaJehova kuphela. Kanti ubukhosi obulandela amasiko bulawulwa ngokozalo noma ngokwesihlahla somndeni. Isizwe sakwa-Israyeli sasinobuholi obungaphansi kukaJehova. UMose owabe ekhethwe nguJehova wahola lesizwe enomnewabo u-Aroni kanye noJoshuwa. UMose wabe eganiwe enamakhosikazi namadodana. Kodwa kwathi esezofa sizwa uJehova ethi kuNumeri 27 verse 18 uMose akagcobe uJoshuwa indodana kaNuni abe ngumholi emva kwakhe. Asizwa ukuthi ngenkathi uJoshuwa ethatha ubuholi, amadodana kaMose ake abhikisha ethi bekumele kube yibo abaholi ngoba lesi sizwe besiholwa nguyise. UJehova wathi ubeka uJoshuwa ngoba enomoya wokuhlakanipha ekuholeni isizwe, hhayi ngokozalo. UJoshuwa wafa uNkulunkulu engakamkhombi ozomlandela ebuholini. Kubahluli chapter 1 verse 1 kuya ku-2, abantwana bakwa-Israyeli babuza kuJehova ukuthi ngubani phakathi kwabo ozobahola. UJehova wabaphendula wathi bazoholwa nguJuda. Abantwana bakwa-Israyeli abazange bathi ngokufa kaJoshuwa base bezikhombela kubantwana bakaJoshuwa ozobahola. Babuza kuNkulunkulu. Yena waphendula wakhomba uJuda ongesiye owendlu kaJoshuwa. Awukho umsindo owaqhamuka kumadodana kaJoshuwa ukuthi akubekwa ngani wona ngoba uyise ubengumholi. UJehova wabe ethe esizweni sakwa-Israyeli, indlu kaLevi koba yindlu lapho abapristi bozalwa khona. Waze wagcoba u-Aroni namadodana akhe. Kodwa kwathi uma sekufika kumpristi u-Eli izinto zashintsha. Amadodana ka-Eli akaziphathanga kahle. KuSamuweli wokuqala isahluko 2 verse 12 kuthi lamadodana alompristi ayengamadodana amabi ayengamazi uJehova. KuSamuweli wokuqala isahluko 1 verse 30 uthi uJehova ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nekayihlo iyohamba phambi kwami kuze kube ngunaphakade. Kepha manje uJehova uthi akube kude nami ngokuba abangidumisayo ngiyakubadumisa abangidelelayo bayokweyiswa. UJehova wasishintsha isifungo sakhe, wabukhipha ubupristi endlini ka-Eli, okuyindlu yabaLevi, waqoka uSamuweli ongasiye umLevi ukuba abe ngumprofethi. KuSamuweli wokuqala isahluko 2 verse 35, uJehova uthi, Ngiyakuzivusela umpristi othembekileyo oyakwenza njengokusenhliziyweni yami nasengqondweni yami. Ngenkathi uJehova ebeka uSamuel akabukanga isihlahla somndeni, kodwa wabuka ubuqotho bukaSamuel. Asizwa amadodana kaEli ebhikisha ethi bephucwe ubupristi babo. Amadodana omprofethi uSamuel angabehluleli akabaphathanga kahle abantu. Abantu base bekhononda kuSamuel bethi akatshele uJehova abanike inkosi. KuSamuweli wesibili isahluko 8 verse 3 kuthiwa amadodana kamprofethi uSamuweli ayengahambi ngezindlela zakhe kepha aphambukela inzuzo embi athengwa ngemivuzo aphendukezela izahlulelo. UJehova wawakhipha amadodana kaSamuweli ekubeni abe abehluleli. Wathuma uSamuweli ukuba ayogcoba uSawulu owabe engelutho ukuba abe yinkosi. Kwaphela kanjalo ngabantwana bakaSamuel. Kodwa asizwa ukuthi amadodana kaSamuel abhikisha ethi bekumele ubukhosi buze kuwo. Kwathi uSawule eseyinkosi wangaqhuba kahle. Watholakala esethi uma enezinkinga ahambe aye kwabanamadlozi ayobhula. Kwamcasula lokho uNkulunkulu wamephuca ubukhosi. Funda incwadi yeziKronika zokuqala chapter 10 verse 13 kuya ku-14. UJehova wakhetha umfana nje ongalutho uDavid ukuba abe yinkosi. Esaphila uSawulu wazama ukubulala uDavid ehlangene namadodana akhe. Kodwa awaze waphumelela ngoba uDavid wabe egcotshwe nguJehova, kwafa yena. Umprofeti uEliya wabe ehamba eshumayela nomfana ogama lakhe linguElisha. Esezomthatha uJehova, uEliya wathi kuElisha akacele noma yini. UElisha wacela ukuthi umoya kaEliya wehlele kuye. Nempela umoya kaEliya wehlela kuElisha. Sifunda encwadini yamaKhosi esibili isahluko 2 ukuthi esembonile amadodana abaprofethi baseJeriko athi umoya kaEliya uhlezi phezu kukaElisha. Afike amhlangabeza, akhothamela phansi phezu kwakhe. Amadodana abaprofeti akazange amhlasele uElisha ethi wena ubuyini ukuthi ungathi ungazalwa ngumprofeti bese umoya womprofeti wehlela kuwe. Esikhundleni salokho amkhothamela angabuka isihlahla somndeni ngoba abe azi ukuthi ukwehlelwa ngumoya kaNkuluNkulu akuhlangene nobundeni noma nozalo. KuLuka wokuqala verse 31 kuya ku-32 sifunda ukuthi ingilosi yathi uNkulunkulu uyakunika uJesu isihlalo sobukhosi bukayise uDavid ebe yinkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade. Ukuthi uJesu uyokuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade kwakuliqiniso ngoba vele uJesu wabe eyinzalo kaIsrayeli. Kodwa ubukhosi bukaJesu abuzange bulandele uzalo. Noma uJesu wabe engaganiwe kodwa wabe enaba abafowabo abazalwa ngunina uMariya. Umphostoli uJakobe kwabe kungumfowabo kaJesu ezalwa nguMariya. Akuzange ukuthi ngokufa kaJesu bese kubekwa uJakobe ukuba athathe isikhundla sikaJesu. Ngoba ubukhosi bukaJesu kwakungowasezulwini. Kungeke kube ubukhosi okwakungathathwa ngokulandela uzalo noma ubundeni. Kubalekile ke ukuthi uma umuntu ethi uyinkosi acacise ukuthi lobu bukhosi bakhe bungaphansi kukaJehova noma ubukhosi boselwa obulawulwa isihlahla somndeni. Ngoba ubukhosi basezulwini abunambango wezindlu, akunasihlahla somndeni. Emasontweni adlule ngichaze kabanzi ngomprofethi uIsaya Shembe ukuthi umyalezo wakhe omkhulu kwabe kungukuthi uthunywe nguJehova nokuthi ibandla lamaNazaretha lisesimeni esifanayo nesabantwana bakwaIsrayeli. Libandla likaMenzi wezulu nomhlaba okunguJehova. Umprofethi akagcinanga nje ngokudumisa uJehova, kodwa wadumisa noJesu Kristu. Wabhala izihlabelelo eziningi ngoJesu, engizobe ngichaze ngezinye zazo. Ubudlelwane phakathi kwebandla lamaNazaretha nobukhosi basemhlabeni kwacaciswa kahle nguShembe wesibili, uBaba iLanga. Washumayela mhla ka-31 July 1965 eKuphakameni. Uthi uShembe, Manje ngiyathanda ukunikhumbuza njengoba incwadi isho ithi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengalena yenu kodwa usuke engayenzeli abantu wazenzela yena yinto yakhe le akusiyo into yabantu akusiyo futhi into kaShembe futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu nabefundisi akusiyo eyabo ngekaNkulunkulu ngekaShembe uma eqhubeka nalentshumayelo ubaba ilanga uthi njengoba silapha nje singabe inkosi yamaqadi uma sikwenye indawo singabe inkosi yakuleyo ndawo kodwa nina eyenu inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela ayikho enye ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini noma singasekho thina emhlabeni kule ntshumayelo kunezinto ezine uShembe owazicacisa okokuqala uthi ubuNazaretha abusibo obabantu noma obomuntu Okwesibili uthi ubuNazaretha abusibo obukaShembe osenyameni, akusibo okwamadodana akhe, futhi akusibo okwabafowabo noma okwabefundisi. Okwesithathu uthi ubuNazaretha ngokubuka Shembe ongumoya, yena owathunywa nguNkulunkulu ukuba azokwakha ubuNazaretha. Okwesine amaNazaretha asemhlanganweni anayo inkosi yoselwa angaphansi kwayo. Kodwa njengebandla amaNazaretha akanayo inkosi ebonwayo. Akanayo inkosi esenyameni. Inkosi yamaNazaretha njengebandla inkosi engabonwa nguNkulunkulu ayikho enye. Okukhulu kunakho konke uthi ubaba ilanga lokhu akushoyo sikukhumbule ngisho yena engasekho emhlabeni. AmaNazaretha akukhumbule ukuthi akanayo inkosi ebonwayo ngaphandle kwamakhosi oselwa. Isikhathi esiningi ngivama ukukhuluma ngezinto engizitshelwa ingilosi uhlaleleni. Abantu bese bengibuza imibuzo eminingi, abanye besho lokhuya nalokhuya. Namhla ngifisa ukuchaza kafuphi ngohlaleleni. NgoSeptember 2006 kwafika intombazane eyazethula ngokuthi inguhlaleleni. Kwathi uma kubuzeka ezinye izinto ngayo, yathi aseneliswe yilokho ekushilo. Singayibuzi lutho olunye. Kodwa kwathi kuphela amasonto amabili kwabe sekucaca ukuthi lo muntu ohlale evakasha akusiye umuntu wakulelizwe. Kwacaca ukuthi ngumuntu wasezulwini. Kodwa akazange asitshele inhloso yakhe. Kwaze kwaba ngu-2008 lapho asitshela khona ukuthi uthunywe nguShembe ubaba iLanga. Lo muntu siyaye simthuke esesendlini singazi ukuthi ungene ngaphi. Noma esehamba uvele anyamalale emehlweni. Kwesinye isikhathi uma esekhona endlini sibona ngoba kudlula umbani phambi kwethu bese sazike ukuthi usekhona. Kusukela ngo-2008 waqala uhlaleleni ukushumayela esifundisa ngeBhayibheli nangezihlabelelo zamaNazaretha. Kodwa imibhalo yeBhayibheli nezihlabelelo ivela esandleni sakhe njengakukhompyutha. Isandla sakhe siyiyo yonke into, sinamehlo. Angivumelekile nokho ukuveza konke ngengilosi. Emva kokubikela umndeni nabanye abagcotshwa ngalesi simanga somuntu osivakashelayo, ngathola iseluleko sokuthi kumele ngimkhunge ngembuzi. Kwathi sengilungiselela ukwenza lokho, wafika uhlaleleni. Ngezwa esethi, Ngizwa uthi uzongikhunga ngembuzi. Ngavuma. Wabe esethi, Angisilona idlozi mina. Mina angikaze ngibe ngumuntu wakulomhlaba. Awunaso isitsha sokuphakela mina. Thina sidla iphunga lamanoni angumhlatshelo kaJehova kuphela. Thina sikhangezwa nguJehova kuphela ukudla ngoba singabantwana bakhe. Wabe esengibuza ukuthi ubani owathi singamakholwa asokwenzela eminye imimoya umhlatshelo ngoba umhlatshelo wenzelwa uJehova yedwa. Wangivulela incwadi kaExodus 22 verse 20 ethi ohlabela abanye onkulunkulu ngaphandle kukaJehova yedwa uyokubhujiswa. Ithi-ke ingilosi uShembe wakuchaza wakubhala phansi ukuthi ungumprofethi kaNkulunkulu nokuthi uthunywe nguJehova ukuba azokwakha ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba. Wathi izizukulwane ngezizukulwane azigcine umthetho kaJehova. Kodwa kutholakala kulo leli bandla elalilethwe emhlabeni ukuba libuyisele abantu emthethweni kaJehova. Sekuyilo elihamba phambili ekufundiseni abantu ngezinto eziphambene nomthetho kaJehova. Uthi-ke uhlaleleni kunomehluko phakathi kwesono somuntu ngomuntu kunokuba ibandla ngokwalo libukele phansi umthetho kaNkulunkulu. Leli bandla selifundise abantu bomhlaba ukuthi kuyinto evumelekile ukuthi amakholwa ahlabele amadlozi. Sekuyinto evumelekile kuJehova ukuba amaNazaretha ebe yizangoma, athwase nezinto ezinjalo. Ingilosi yabuye yakhuluma ngomkhuba wabantu abajivaza igama likaJesu. Yathi uShembe wabhala ezihlabelelweni eziningi efundisa abantu ngoJesu. Lezi zihlabelelo zazifika nezingilosi. Ziyincwadi yamaNazaretha eyiBhayibheli lawo. Kodwa kutholakala amanye amaNazaretha ebiza uJesu ngoNkulunkulu wezizwe. Amanye afunde izincwadi ezithi umuntu ofundisa abanye abantu ngoNkulunkulu wezizwe kumele abulawe. Uhlaleleni wangivulela isihlabelelo echaza ngalezi zihlabelelo ezilandelayo ezikhuluma ngoJesu. Isihlabelelo sesibili sifundisa amaNazaretha ukuthi kumele atshele izizwe namabandla asezulwini ukuthi uJesu ungumkhululu ongafiyo. Isihlabelelo sesihlanu sifundisa amaNazaretha ukuthi sonke thina amaNazaretha kumele siphile ngaphansi komhlambi kaJesu ngoba nathi silibandla likaJesu. Ihlabelelo 56 sisitshela ukuthi abantu abangcwele bahlanzwa ngegazi likaJesu. Ihlabelelo 132 sisifundisa ukuthi uJesu wafela izono zethu. Ithi-ke ingilosi kuba isimanga uma amanye amaNazaretha ezwakala eqhuma phezulu esitimeleni nasemathempelini kaJehova ehlambalaza igama likaJesu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uShembe wafundisa ngokuthi amaNazaretha akothi uma ethandazela abantu ahlabelele ihlabelelo 58 esithi Baba wethu osezulwini sisebusweni bakho. Siqhubeke sithi umoya wakho mawuze Nkosi ubaphilise abantu bakho lowo owasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi wathi awusishiya sisodwa wosithumela umoya ongcwele uyabuza ke uhlaleleni uthi nikwazi kanjani ukuphilisa abantu ngomoya owalethwa nguNkulunkulu wezizwe mhla ka-4 kuJanuwari 2010 uhlaleleni wafika endlini njengenhlala yenza ebukeka ekhathazekile. Wafike wasichazela izinto eziningi ezikhathaza ubaba iLanga ngesimo sebandla lamaNazaretha. Wabe esethi ngithunywa ubaba iLanga uthi angikutshele uphume ebuhleni bese umakhela indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Uthe ungakhathazwa lutho ngoba yena uzohamba phambi kwakho. Ngambuza uhlaleleni ukuthi ngingalihola kanjani ibandla lamaNazaretha ngoba angisiye owakwaShembe. Uhlaleleni waphendula ngolaka wathi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ekubizela endlini ekutshela ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kuwe. Awumbuzanga ngani ukuthi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kanjani kuwe ungasiye owakwaShembe? Waseqhubeka ethi ubani owathi leli bandla ngelomndeni wakwaShembe? Leli bandla akuselona manje elomdali wezulu nomhlaba. Akashongo yini ubaba iLanga ukuthi leli bandla naye akusilona elakhe? Akusilona elamadodana akhe nabafowabo. Kodwa ngelikaNkulunkulu, ngelikaShembe ongumoya. Angiphendulanga. Wabe esethi ubaba ungithume ukuthi ngikutshele ukuthi yakha ibandla likaJehova, hhayi elomndeni wakwaShembe. Kuleli bandla uzobuyisela abantu emthethweni kaJehova owawuletha kumaNazaretha ngomprofethi. Ubuye ufundise abantu ngoShembe womoya. UShembe womoya ilo ubaba iLanga owakhuluma ngaye ethi leli bandla lingelakhe. Ithi-ke ingilosi, lo Shembe ongumoya yilo Shembe owafika kuba kumprofethi entabazwe. Wathi wena unguShembe ngoba kuwe kuhlala mina Shembe, yimina uShembe. Ngakho-ke laba abathi angikwazi ukuhola ibandla lamaNazaretha ngoba angisiyena owakwaShembe baqinisile. Ngoba angitshelwanga lutho ngebandla lamaNazaretha eliyisizwe esiholwa umndeni wakwaShembe njengokuchaza kwabanye. Ngoba yathi ingilosi ayikho into enjalo ezulwini. Wathi ubaba iLanga angimakhele ibandla likaJehova eliholwa uShembe womoya. Angazi-ke ukuthi ngaphandle kwengilosi ngubani ofanele ukungethulela umyalezo ovela kuShembe. Angazi ukuthi ingilosi kubhekeke ukuthi ngiyiphikise kanjani. Ngiyiphikise ngithini. Inkosi ibusise lokho enikuzwile.